Sanibonani bathandekayo ngiyanibelisa igameni lenkosi ekuyona kuphela esindiswa ngayo igama lawo linguJesu. Ngiyanamukela ke esifundweni sethu sokugqibela sokugcina kunyaka ka2020 kulesson 13. Isihloko ke sakhona sithi ke izulu imfundo nokufunda kwaphakade, heaven, education and eternal learning. Indimana ke yethu yokwaziwa ngenhloko ngekhanda imnandi abaqala baseKorinte 2 verse 9 la uPaul esilobela khona ukuthi ihlo alikaboni, indlebe ayikezwa, akangeni enhlizweni yamuntu lokho uNkulunkulu akubekele abamthandayo. Sengathi ke singayibamba ke le verse yethu ngoba iwumongo wesifundo sonke. Make sicele inkosi ngesibuso sayo ngomkhuleko. Baba, iba nathi isifundweni sethu sibusise ngaso ngoJesu, ngiyakhuleka egameni lakhe elingcwele, amen. Lesi sifundo ke bazalwane nje basengithe sokugcina ngempela sobona ukuthi unyaka ozayo usiphatheleni zobe sisezikhona nezifundo zethu njengoba sayi-order. Ngiyacabanga sayi-order sonke izifundo ngesikhathi ukuze sikwazi ukuthi sifunde kahle unyaka wokuqala. Ngiyakhuthaza ke ukufunda kwezifundo bantwana bakwethu ngoba nazo khona iqhaza ezilibambayo ukusikhulisa la ekholweni kule adventism esingayo namhlanje emhlabeni. Lapha ke sithola ke indoda ewusonkondlo ekhulumile la ikhuluma ngokufa nokusabeka kwakho ibuza ke ukuthi alright, ngicela ukuthi ngibhekise kahle indawana le ndoda ke iyakhuluma lapha bazalwane, ikhuluma ibese iyafinqa ithi IPH, Institute of Preparation for the Hereafter. Iyakuveza nje ukuthi ke njengoba siphila ke sonke njengabantu siphila ke singenalo ulwazi ukuthi kuzokwenzakalani ekseni ekufeni. Singabantu nje abangazi ukuthi yini engale kwethuna, ngabe khona yini ukuphila noma yini. Kusho lapha ke lo mbhali uthi ke lapha ke wayeza ke le poem kwayibiza ke ngaleli gama engiqeda kulichaza esho khona ukuthi ke khona ukulungiselela okwenzakalayo. Kodwa ke inkinga esibanayo sibonakala singabe selungiselela yini isikhathi esizayo na. Ngendlela ke eyinhlanhla iBhayibheli liyasinikeza ke ukuqonda okubanzi ngezulu nomhlaba omusha kanye nokufunda ke okuzoba khona iphakade lonke. Njengoba ke sifika ke lale sesibona ke kule kota lo IPH sichazele ngasenhla ke manje la sikhuluma khona ngokuphila kanye nemfundo yonke. Kungasena ndaba ukuthi ufunda muphi umkhakha, kumele kuba imfundo yonke isilungiselele ukuphila kwekamuva. Ukuphila kwekamuva ke ukuphila ngale kwesikhathi esikhona nesiphila kusona njengamanje. Isikole sesabatha ke njengamanje sikhuluma ngalokho ke namhlanje. Izikole ke zinikeza ulwazi oluningi oluphathekayo futhi olusizayo. Kodwa umbuzo omkhulu uthi ngakube umuntu ngolwazi aselitholile kungenzeka na lahlekelwe ngokuphila okuphakade. Leli viki sizobuka lokho ke sikhuthazana ngendaba yokufunda ke nokufunda impela kubele khona neziqu ngale kwalokho ngale ngaphezulu. Kodwa sibe ngabantu ke abalungiselela ke sikhulela iphakade. Izikole zethu ke ake zisifundise phela ngesikole esingakasicabangi, isikole esingakabibikho, isikole se-hereafter. Lapha ke uma sihlabela phambili sola indaba ethi nje ke the fate of the dead, okusho ukuthi ke isiphetho esingesihleke saba sebefile. Lapha ke sithola ukuthi ngeminyaka yama 1600 umunye ke waseFrance ongumbhali ogama lakhe lingu uBlaise Pascal wabonakala ke naye ecabanga ngesintu lapho ekhulume khona ebeka amaphuzu akhe acacile ethi akunandaba ukuthi umuntu uphile isikhathi singakanani nokuthi uphile kahle kangakanani impilo yakhe. Egcineni umuntu ugcina
eshona. Bakithi indawana ke le enzima ukuthi ungaphila isikhathi eside noma esifushane, ungaphila kahle noma ngokuhlupheka kulomhlaba, kodwa ekugcineni isigcino yikho ukufa. Nami nje Nkosi yami angisemuhle bakithi for ukufa awusuka inuku lento, kodwa ke lilanga ke nami kuyongibamba nje, mhlawumbe kuyonegotiate, mhlawumbe kuyongizuma nomunye umuntu. Okuhle ukuhlala silindile silungisele usuku lokuthi inkosi mayibuya isithole silindele sisemangcwabeni noma siphila, noma makusifica kufa kusifice sihleli siphila enkosini. Ngale kwalokho ke siyathola ukuthi uthola lapha ke mhlawumbe ngibeke nje ngizithola kahle base ngisho njengoba injalo. Moreover, whatever came after that was going to be longer, infinity longer than the short span of life here that preceded by death. Thus, for Pascal, the most logical thing a person could or should find out is what fate awaits the dead. And he was astonished to see people get all worked up over things such as loss of office, or for some imaginary insult to his honor, yet they paid no heed to the question of what happened after they were to die. Uyakhuluma ke la lo baba uthi impela abantu bayanaka kulahlekelwe izinto ezithile, kodwa babonakala benganaki ukuthi kwenzakalani ngemuva kuba sebefile. Yileyo nkulumo nje azama ukuyibuka kungelandaba ubuthi nobufushane bempilo. Iphuzu ke lapha ke ayinalo uthi ke lapha obhala ubenephuzu impela uPascal, and iBhayibheli liyasinikeza ke ngesikhathi eside likhuluma ngezithembiso zokulindela usindiso kuJesu nezithembiso ezibheke ingumuso. Yonke ke le ndawana iyasitshela ke iBhayibheli lethu. Bono John 6 verse 54, John 3 verse 16, namanye amavesi ke engeke ngisawafunda onke njengalesi sikhathi, kodwa nje impilo enginaphakade bazalwane iyona ke esithola lapha. Impilo enginaphakade yenza umqondo omkhulu uma siyibheka ngehlo lesiphambano, siyibheka futhi ngehlo lesiphambano. Masayibheka ngehlo lesiphambano, impilo enginaphakade ayisho lutho. Ngakho ke lo mdali wethu ke wasidalayo ngakho akudalileyo nemihlaba yonke, Hebrew 1 verse 2, kuyena kuphela siyaphila siyanyakaza sinobuthina. 17 verse 28 incwadi ezenzo. And uNkulunkulu nguye ke owabethabatha isimo senyama wafa. Efela ini? Umbuzo ke loyo. Ithi ke kahle kahle ngabe wayefela ubala na? Umbuzo nje ngokufushane omkhulu loyo. Ilokho ke iTestamente Elisha elisithembisa khona ukuphila okuphakade, elisitshengisa ukuthi kugarantiwe ngenxa yokuba kuJesu Kristu wakwazi ukuthi afe engafeli ize. Iminyaka ke engaba yigidi noma amabhiliyoni yeminyaka ayanele ukuba sikwazi ukuba kulungiswe umonakalo osukwenzekile. Iphakade kuphela elibuyisa ukuhleleka kwezinto, ibalance yonke into ngenxa yokuba okungapheliyo bathandekayo kuhlala kungapheliyo sonke isikhathi. uPascal kube right. Ngakho ke izikhathi zethu lezi eziphelayo ayifani naleso sikhathi esizayo esingapheliyo. Yilowo ndawana ke esibukayo namhlanje kafushane nje. Ngiyacabanga ukuthi ileyo ndawana uthinte kakhulu umphefumulo wami, ngoba ke sihlobo ngiyayifinqela njena ngibuka lapha ke ukuba khona ke okusha, i-new existence, lapho sola khona ke ukuthi uNkulunkulu uyosula zonke inyembezi emehlweni. Ukufa akusayi kuba khona nosizi nokukhala, akusayi kuba khona nobuhlungu ngoba kokuqala kudlulile. 21 verse 4 encwadini yesambulo iyaqhubeka ke le ndawana ithi ke sicabangeke lento sesiphila emhlabeni ongenakho ukufa, usizi kanye nobuhlungu. Ake sicabangeke lento. Ngiyacabanga ke nami ukuthi leyo iyafuneka icatshangwe
ngoba kusisikhathi ungayicabanga kwethu kodwa singayiboni njengento ebalekile ke sinike ithuba nje umuntu ayedwa ecabanga ukuthi inkosi konye ngelanga zobe ngiphila impilo engenakho kufa bese lokho kukunikeza imotivation isikhuthazo sokuthi uphila noma kungakaphileki kahle namhlanje kukhona okungcono okuzayo ingomuso lethu lihlo kuyona ngempela ifaith asishiwanga sodwa kuba sizabalaze sisodwa ukhona uNkulunkulu onathi emzabalazweni yethu uyakubona konke uNkulunkulu esidlula kukho egcineni futhi uzositshengisa ukuthi uthando lwakhe lungaphezulu kwezingxaki esinazo ngakho ke kukhona into entsha ezoba khona igama layo leyo ukuphila okuphakade la sizobe sesiphila khona ke kungasekho lutho oluyimcabango nobuhlungu imbalo ngeke ubuhlungu futhi ngacabangeki nokucabangeka lokhu okubuhlungu esikubonayo namhlanje esikhathini sokuphila kwethu umphostoli uPetro kukhona into engiyithandileyo ngaphandle kokufunda isambulo 21 uverse 1 ya ku6 esicacileyo ngokukhuluma ngomhlaba omusha umphostoli uPetro isahluko sesibili 3 verse 10 ngavele ngavula nje khona uthi ke kepha usuku lwenkosi liyakufika njengesela mhla amazulu uyakudlula ngokuhlokoma kuyakusha konke kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha so lo mhlaba wethu nayo into ezokwenzeka egcineni uverse 11 ngokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu so balesi esibona yobhidlika ake simesabe uThixo lobungcwele sibubeke njengenisemqoka kuthini nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu ayakubhidlika ngalo amazulu ashe konke kushe kuncibilike na umbuzo loyo uverse 12 asitshela ukuthi ngabe siyiphatha kanjani ngoba lo mhlaba wethu encibilika nako konke okukhona kodwa khona into ezayo esilindile usuku lwenkosi esilindile olufika nento entsha nempilo entsha ngekho njengamanje uthi kuverse 13 kepha siyalindela ngesithembiso sakhe bakithi amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga nayo ke iverse yethu uPetro umphostoli wethu asekhulume kahle kakhulu ngayo okumele ke sithathe ngempela ke sibone umahluko walempilo nempilo ezayo sisigxile kakhulu kule ezayo nanxa kufanele sithathe ingqumo kule kodwa ingqumo kufanele zisize nakule yampilo elandelayo ngoba sithengiswa konke lokhu ke ngenxa kaJesu lapha ke ithi ke iBhayibheli sizokwazi ke ngashubela ke la ekhaya eofisini ngibuza ukuthi how God looks like in a mirror ngabe ubuka kanjani uNkulunkulu esibukweni ivesi engiyifundileyo uyena u1 Corinthians chapter 13 verse 12 lapha ke sibuka incwadi kaDe White Education engicabanga ukuthi ine reference kuleyo verse leyo ithi lapha ke izulu leyisikole isifundo sethu ke indalo yonke nje kokudaliweyo uthisha uyena ke lo ongenamkhawulo ibranch yethu yesikole ideni icebo losindiso la leophinda lifezeke imfundo iyophinda futhi ikhathe iqhubeke ngase Eden so Eden isikhuluma ngayo we know ukuthi Eden entsha not Eden leyadlula ngoba le yadlulayo yayinakho nayo okuhle kodwa ke bayispoiler laba abafethi bokuqala sesibheke Eden entsha kokungumhlaba ke omusha lapha ke ngifuna siqapheleke ukuthi uma kufanele abantu abaningi mhlawumbe unembuzo eminingi ngendaba yesono kuhlupheka ukugula nokufa konke okwenzakalayo ukuthi kwenzakala kanjani nokuthi kungani kwenzeka yonke imibuzo ke ngomhlaba wemvelo nabo konke kwezimfihlo zawo yonke nje eqhubekayo ngescience emangalisana konke esingakwazi ukuqonda ngale kwemiqondo yethu konke lokhu esingabe siyayihlupha ngakho kukhona into ethi noma yini ke esingayihlupha ngayo sinako ukuthi egcineni siyothola ukukhanyiseleka siyofundiseka nangaso isikhathi sokufunda kwaphakade ngisafunda kamanye amavesi esihlobo kodwa ungabheka nje ku1 Corinthians 12 verse 13 bese ngimshilo ke yena no 1 Corinthians 4 verse 5 ake ngishiyele kulawo mavesi kodwa okukhula sithenjisiwe kakhulu
uba masiqonde phela lokho ukuthi usaqonda okufihlweyo sokuqonda ekugcineni amathemba ethu ilawo wazaqonda ke lokho ke sesiyokubona ekugcineni noba kobukhulu sikubona namhlanje siyakumdumisa uNkulunkulu ngoba kunguye ngokukholwa esinamathele kuye nesimethembile nesiphile ngokukhanya sinikeza khona saqinisela kwazi ngoba sekupheleni ngalokho ke khona indaba ezinhleke zokuthi singenza konke ngaye osiqinisayo uPhilip 4 verse 13 indaba ke ithi ke umbuzo omkhulu ke yini le isisindo enhlizweni yakho ngimalapho nje nami nginazi into ezingisinde enhlizweni yami nginembuzo engisaba nokuyibuza esilangalela ukuthi ngibuza ngaphakathi kodwa konke kusinda enhlizweni emoyeni uNkulunkulu uyakuthi akuphendule naso ke isikole sekamuva lapha ke sitshelwa khona ukuthi ukuhlupheka kwesikhashana komzuzwana okusebenza ngendlela namandla inkazimulo yethu yaphakade ngeke kulinganiswe nento ezingakabonwa esibekelwe zona kafushane mase sibona iphakade ngibeka le verse ngokugoqa nje nginethemba lokuthi uyayithola umhlaba omusha ke bantwana bakaNkulunkulu yona ndawana ke sifuna ukugxila kakhulu la kulesi sigaba ngayo ukuthi nje khona into entsha ezoqhamuka uma okudala sekwedlulile bese kuvela ke okusha lapha kuNkulunkulu yasithembisa ke ihlobo ukuthi noma singasiphi isizathu esihle sokukholwa iphuzu liyasala iBhayibheli lisinikeza nje kancane ama-hints and glimpses alokho okusilindeleyo noma esikulindile kodwa ekugcineni siqinisekile ukuthi kukhona okukhulu esiyokubona la impilo yethu yoba nkulu bese siba nakho ukujabula sekungasekho amandla amakhulu adozela phansi esono bonke ubuhlungu nokuhlupheka sekwedlulile nemzabalazo yonke nesono nomphumela waso isono sekwedlule uKristu usehlehlise konke lokhu wabuyisela izinto eqaleni njengoba zayihlosiwe ngaleso sikhathi ngakangeni isono lento engiyikhulumayo yazi yamnandi yabazalwane iphuzu elikhulu lithi nje phakathi konke lokhu ke okuyinkazimulo sesiyokwazi ukuba sibone amanxeba kaje esandleni zakhe sibuke ukuthi kwaba nentengo ekujulile ukuhlengwa kwethu la siyobona khona ke la sibona khona kaluvinde bomnyameni umbono wethu ungabonakali kahle namehlo ethu engaboni siyobona ubuhle ke ngalesikhathi umangalisayo kungale kwe-microscope sikwazi ukubona inkazimulo yamazulu sikwazi ukubona ke engathi nge-telescope ukukhanya sekususwe isono sesibona bonke ubuhle bukaNkulunkulu inkosi yethu nensimu yokufunda kwethu okuyimvelo ivuliwe phambi kwethu singabafundi besayensi eqoshiwe ngendalo siqonda izinto ezinkulu ezingasasikhumbuzi ngomthetho nanobubi umculo uzobe ungakazi uzwakale amaphimbo azobe ucula ngaleso sikhathi sobe kungasekukhala nobuhlungu kodwa kobe sekujatshulwa kunentokozo yodwa incwadi kaEllen G. White manginqamulela education ikhasi 303 zama kuba nesithombe sokuphila enginaphakade lonke emhlabeni omusha leso sithombe engqondweni sokusiza sihlobo ukuthi usibambe ube naso ngoba isithombe emqondo siyakukhuthaza ukuthi ube umuntu oqoqekayo enyaweni ufocus lento isithombe emqondo osuke unayo uthisha wethu omkhulu ke siyalibheka leli gama liyabuya uJesu uthisha omkhulu ofundisa ngoyise ofundisa izambulo ezifihlakeleyo lapha ke sibufile kwikota yonke ke ukuthi indaba yonke yokholo lwethu igxile kuyinkonzo kaKristu ayenze emhlabeni njengothisha wethu ngakho kusole kuqaleni kuzobe sekugcineni inkonzo kaJesu Kristu nokwenza kwakhe konke ikhona ke okubonakala kukhuthaza abalandeli bakamaqiniso ngaye nangobaba ngosindiso nangethemba elisilindile Matthew 5 verse 2 Mark 4 verse 2 Luke 17 verse 47 and 6 verse 59 uJohn nixole ngalomsindo khona sekuvala sise-office sesiyaphuma u1 isikhathi sokuphuma namhlanje uFriday ngiqopha lenkonzo for isabathi unganaki ngicela ubekezele nginami ngizame iphuthuma isikhathi sesithi abantu abayilungiselela isabathi nami sizoqala ukulungiselela ngize namhlanje lenkonzo wena ohlanayo ngesabathi kulungile ke uxole ngomsindo ngethemba inhliziyo yakho iyaxola bengaphekwa amandla uZakhariya 13 verse 6 ukhuluma ukuthi ke
kuyothiwa-ke yini lesazendlini zakho athi uJesu lezi yilonda uma ibazi engayifumana endlini yomngani abangani bami abathandayo ethi linamagama kuwe isihlobo ngithe uma ngifunda ezinye iy'ncwadi angitshela ukuthi khona abantu abazange bangena inkonzo abaphila ngesikhathi sobumnyama ngabikho iy'ntshumayelo zama-missionaries ngabikho ney'nkonzo neBhayibheli kodwa benza kahle phambi kaNkulunkulu ngonembeza nje ngokusaba okubi ngeke balahlwe uNkulunkulu bona labo bazobe bebuza ukuthi la manxeba bazange bafundiswe ngesiphambano nokufa kwenkosi mina nawe ngempela I don't think so besibuza ngoba vele sinaso isithombe esigcwele inkosi ibusiseke sihlobo ilokho okubalekile kodwa kokubalekile iminyaka yaphakade mayiqhubeka iya ngokuya sibona inkazimulo ecebile inkosi yethu nezambulo zomsindisi wethu sibone-ke manje ukuthi uthando lakhe liqhubeke kanjani nako konke okukhulisa ukujabula kanye nentokozo yethu ekugcineni ngakho-ke siyofunda kabanzi ngaleso sikhathi ngesimilo sikaThixo sikwazi ukusibabaza ukuthi waziwa muhle uNkulunkulu la kube sekuphele khona impikiswano enkulu no-Draco usathane sengasekho nayo yonke into ekade ikhathaza kulomhlaba isisukile kobe kususa injabulo kuphelile sesiphethe amahabhu sicula iminyaka ezinkulungwane sidumisa ngamakhorasi anamandla uthi lapha umama wayethi ke lesikhathi kobe kuphele impikiswano enkulu isono nezoni kungasekho umhlaba wonke sewuhlanzekile icabanga le nto leyo isono nezoni ayisekho wonke umhlaba usuhlanzekile lapho sibona khona iharmony ukuvumelana kwezinto kusukela ey'lwaneni zonke ey'gcwele zomhlaba konke okudaliweyo kuchochima nje impilo nokukhanya nokujabula yonke indlela yonke indawo yokuphila kusukela ey'ntweni ey'ncane zomhlaba ney'nto ey'nkulu zomhlaba kusukela emathunzini onke akade ekhona kuba khona ubuhle nokujabula okuphelele lapho bonke bethi uNkulunkulu uluthando ivala-ke le nkonzo yethu manje ngokuthi nje ake sicabangeke lamaqiniso amakhulu kangaka okuphila okuphakade bese sibona ukuthi ngeke yini sikwazi ukubabaza umhlatshelo inkosi yethu uJesu ewenzile ohlangothini lwethu ake ucabange ngenjule nangengcebo esiyoyifunda inginaphakade lonke siphinde sicabange nangokufunda ukuba sikwazi kumuntu osakangcono lo uJesu Kristu akwenzile esiphambanweni ilo ndawana-ke engithanda ukuba siyibuke enginethemba lokuthi siyibukile evikini izosisiza siyaphambili ihlobo uma sesiyigoqa-ke indawana yethu sithola nje ukuthi ibhubesi isilwane esisaba kangaka namhlanje siyolala phansi newundlu emhlabeni omusha kube nokuthula kube khona impela neharmony bese kuba khona-ke iy'hlahla ey'qondile zingasatshekanga ingenakho ukonakala iy'hlahla into-ke singayiboni njengamanje simazombe iy'hlahla kanti isono lesinaso senze le nto ukuthi kube kanjeni la ake sibukeke umhlaba ikhaya lethu-ke lezosikhumbuza sesifika-ke emfuleni ohlanzekile nasemasimini alihlaza iy'hlahla engathi ziyabingelela siphuza emthonjeni wokuphila emzini okhanyayo sesigqoke ezimhlophe singabaculi ekhaya lethu lasezulwini emhlabeni omusha sonke singaba-artists singabaculi yeba leso sithombe leso-ke sesicula into engeyichazwe ulimi namhlanje and into engeke yiba nesithombe sakho usekhaya labasindisiweyo ungasakhumbuli konke okusemuva kodwa usubona inkazimulo ethe yavezwa uNkulunkulu and ithi-ke lapho kwesaba-ke ngekusasa kusiholele ekuthenini cela uyifunda-ke le ithi a fear of making the future inheritance seem too material has led many to spiritualize away the very truths which leads us to look upon it as our home. Sesithathe yaza ngiqondike lo msondo kakamadoda ngixole ihlobo zami abantu bayaphuma bayahamba kodwa into esiyitholayo la ukuthi nje asinga spiritualize lamaqiniso lawo sithathe njengoba literal enjalo ngoba ikhali leli esilibekelweyo uKristu uqinisekisa abafundi bakhe ukuthi uyobalungisela ke izindlu ekhaya lika baba futhi zakhe zonke uNkulunkulu ezweni lakhe ziqinisekisa ukuthi ke siyohlala ezulwini
la ulimi lwabantu lukechaze ngokupheleleyo umklomelo wokulunga kuyobe khona ukuthi ke saziwe njengoba sibona noma sibonwa sithi ke ingqondo yethu ke mayinayo bese ikwazi ukubona uNkulunkulu kulona iparadise enkazimulweni yakhe ngokuphelele. Sengathi inkosi ngakubusela ke leli sabatha lakho namhlanje njengamasabatha onke edlulile. Asikuvaleke unyaka ka2020 siqala unyaka omusha sibheke ithemba elibusisiwe. Inkosi sibusise singakhohlwa khona ukufunda okuqhubeka inaphakade lonke. Asithande ukufunda kana namhlanje singakudeli singayeke ukufunda ngoba vele ukufunda okwabakholwayo sithole ukukhanya okusha njalo nokwazi okusha sonke isikhathi. Inkosi sibuseke hlobo uma sikhuleka. Baba sibuse manje nabantwana bakho bonke ngoJesu yakhuleka kuzobe phakade. Amen.